Tandeni summer experience njengamanje eceleni kwami madoda nginesilo uNkulunkulu eTabane Qhawe lami khamba kanjani hayi ngiyaphila kanjani kuwe mfethu siyaphila qhawe lami yes namhlanje usuku olukhulu kakhulu mfethu lapho khona sithi summer Mthandeni summer experience mfethu mhlawumbe nje mfethu mhlawumbe ngokujabula kwakho mhlawumbe nongakuphawula nje mfethu ngawo umcimbi njengoba kuusuku lawo ngicela ukubonga nje iqhawe ukuthi lisuke emajukujukwini angaka limisele lisiculele lisijabulise ngiyaqala ukuzonyathela uthando enginalo ngaye lungenze ngisuke le Pretoria ngizonyathela ngifuna ukunyathela emagcekeni akubo noma ukhona noma akekho bengakamboni but kunginelisile nje ukunyathela kubo umcimbi kusethiwe kuhle kakhulu I'm happy waqala ngilandela Mthandeni ngoba uyafaka impela amakhokha hayi idefender la ngempela baba hayi ngidefender lokuqina ngidefender lokuqina mina ngicabanga ukuthi ngiqala ukumlandela ngo2014 ngaqina ngempela ngilandela yena yedwa ngiyamuthanda ngendlela eyisimanga uyangiculela uyangenzela ngengezo nami ngangagezi kanje nangenendaba nje ngangiyihlathi kodwa uyangibona yes manje qhawela nje mhlawumbe yinto mfethu into oyifisayo mfethu njengoba qala unyaka nje mfethu mhlawumbe kuyalena nje mfethu especially nje mfethu kulona iqhawe mhlawumbe ulifisela ini mhlawumbe nakubalandeli nje beqhawe ningamahholisi ngifisa sililalele ngizwe ukuphawula kwalo lithi seningimi la so ngifisa ukuthi simlalele kuzo zonke izinto ngoba umuntu othanda ukuthula aphumelele njalo simbone nabantwana bakhe bangena endimeni lento yakhe ingafi siyamthanda kakhulu wena ufisa ukuthi nezingane zakhe icule yes nezingane zakhe ompumpu abashiye sebesendimeni bangaqali esengekho yes hayi mfethu balandeli kumele bebehave kanjani mhlawumbe nokwenza nje mhlawumbe kusukela nje kuyale singabalandeli bakhe kumele sibonakale ngokuyimisela sibe namabhizinisi sikhulume kahle sidala ukuthula emphakathini sishintshe kakhulu ngoba usikhuza njalo akathuli noma sibone sibhedile yena uyasikhuza so simlalele senze kahle abalandeli bakhe nje kucaca ukuthi hayi kugezwe ngeimpahla kwagezwa ngenhliziyo kwagezwa ngenhlanzeko emlonyeni kodwa nje bathi ichaza ukuthini mfethu lento yokuthi usala qoqa indondo kumasama ikwena ichaza ukuthini lento wow sisebenze kakhulu kimi ichaza ukuthi impela ukukholelwa kuye naye akholelwe kuye ngoba unoshunu wenkani njengoba simlandela ngoba kunoshunu wenkani ngilandela umuntu onoshunu wenkani yebo manje nje ukuphokophela kwakhe yikho kumfikisela wangagive up kwakunzima kakhulu kodwa safohla samthanda kunjalo samlandela naye waphokophela wa creative ofika namantombazana ushukela wami nangu ushukela yes uyilunda nawe ngiyilunda zoso hey nawe nje lapha ngizenga press impela ibeleni awunganami awibuzi qhawe kodwa wake wathi uchaza ngomunye uday ku live mfethu uchaza ukuthi wazi waba impoqa mtsizwa ngani wachaza wanaba into emnandi kanjani ngazama mina ukuyoyizwa lento ebuhlungu nokudaleka kwami ke ngi-intersex izinto wayizinto ebuhlungu kanjani awu into ecijile ngaya phela ngiyofuna i-experience iyabuhlungu le nto zoso kubuhlungu ngathi kubuhlungu kudabuka yonke indawo zoso yakubona uthele wathi seligxumeka umfana ngathi vele wathi hayi ngathi ayilikhiphe mfana ngathi likhiphe mfana ngeke elikhiphe mfana ngangiyicelele futhi zoso uNkulunkulu wami ngangiyicelele kodwa ibhlungu into ecijile ngane zakwethu abantu abazebelwe beyibange eyibanesibindi ngiyaba ngiyaba kakhulu ngiyabona